Ngimdala bafana bami, ngimdala. Ngimdala. Ngimdala bafana bami, ngimdala. Ngimdala. Ayi cha, sinezwela ke, sikwingoma kazwelonke. Sikwingoma kazwelonke, nguZwide waseHluhluwe, ngiphethe intokazi ezinhle. Bosisi, niyaphila? Siyaphila, wentana. Nazo khona 6 ngara, right? Ngiyaphila. Abangakwazi ubani kwabani, kuphi nendawo? Ngu-Anele wakaMavundla, ngihlala ePietermaritzburg kaMafunze Mkheshekwini. Namhlanje siseThekwini kwingoma kazwelonke. Yini nje osayibonile yakuchaza la kwingoma kazwelonke? Akuningi nje okusengikubonile kwangichaza, ingoma, abantu abasinayo, kuningi nje. Yebo. Umuntu angasho ukuthi ningamabhincakazi noma nithanda kuthiwe ningamabhincakazi? Ayingeke, cha nje siyintombi nje. Oh, nizintombi. Yebo. Intombi nto. Yebo. Hayi, ngizwa kahle, ngizwa kahle. Ey, ukuthi abafana bami basebancane. Yeah, mhlawumbe iliphi artist enilindele ukuthi lifike la nilibone namhlanje? Ukhuzani. Ukhuzani. Yebo. Umfo kaMpungose. Yebo. Indlamlenze. Yebo. Hayibo. Yini echaza ngokhuzane kangaka? Ungiculela kamnandi nje. Yebo. Ngale kwalokho nje. Ngiyamthanda nje. Uyamthanda nje. Yebo. Ah, cabanga ukuthi iyayizwela indlamlenze. Siswami nanga kuvalele ngaphandle banomthandayo umculo. Igcokama Elisha. Umthandeni umshovu wenkani kwaba nenkani. Yebo. Umfo kaManqele. Yebo. Phansi ehlehlwe emdletsheni. Yebo. Elangakithi ke lelo qhawe. Hawu, ngiyamthanda nje ngoba ungicelela kamnandi and futhi nje ingoma zakhe, hawu, ngiyazithanda. Iyiphi ingoma yamthandeni oyithandayo? Ile ethi ziningi nje kodwa nje yona nje hawu. Alright. Manje aningitshele, njengoba uthanda ukhuzane lo uthanda umthandeni, akubi khona ukungazwana endleleni uma senihamba? Hayi, akubi bikho ngoba uthanda kuthanda nami ngithanda engikuthandayo. Yeah. Ngenxa yomoya ngicela ukuyibamba. Siyabonga kakhulu, niyezwa. Nazo.